ngiyacela nje emakhasi mshale izandla uNkulunkulu egameni lika Jesu. Hayi Nkosi yamakhosi. La khona nishaya izandla awukodwa Jesu. Sisamile kanjalo ngenyawo zethu siyezwini likaNkulunkulu. Siyezwini likaNkulunkulu sisamile nje kanjalo ngenyawo zethu. Ngiyabona bamile emakhaya egameni lika Jesu. Sokwamukela the prophetess. Sokwamukela the prophetess. Sokwamukela incekazi kaThixo. Prophetess Mzenzi egameni lika Jesu. Hey! Hayi Nkosi yamakhosi. Sokwamukela umama wezizwe eziningi, sokwamukela umama ophathise into enkulu zikaNkulunkulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Uyinkosi yozuko. Ngubani ke Nkosi uNkulunkulu ongalinganiswa nawe? Ngubani omunye esingamfanisa nawe? Ngoba uNkulunkulu ozifungile maqedana wangajiki wema nezwi lakho othi waqinisa konke ngegazi owasethembisa kona. Ingakusho ngesibindi uthi noma zingawa izinkanyezi kuncibilike ngisho nenyanga kodwa zingewi ezakho zethembiso zonke zimile ngqi zikuyebo futhi zona zingu-ameni. Egameni lika Jesu waseNazaretha khuluma ke Nkosi ebusuku abanansi South Africa yonke ilalele. Khuluma baba ngathi uyaqala sengathi uyagcina. uNkulunkulu wethu namandla abantwana bakho bafuna ukuzwa wena, abasafuni ukuzwa ndoda, abasafuni ukuzwa umuntu wesifazana kodwa bafuna iphimbo babelivela kuwe. Simile ke Nkosi njengezitsha ebusuku khuluma ke Nkosi phezu kwebandla lakho egameni lika Jesu. Amen. Ngiyabingelela ke bangcwele egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngiyabingelela emakhaya egameni lika Jesu. Ngiyabingelela kwi-South Africa yonke, bonke abasilalele siyanibingelela egameni lika Jesu. Sibingelela abasemakhaya abaphekayo, sibingelela abasemakhaya ababukela TV na, sithi siyanibingelela egameni lika Jesu. Haleluya. Namhlanje ayikho into eningi esize nayo, size nje nesimemo. Haleluya. Ayikho into eningi esizoyisho emakhaya, size nesimemo esithi woza ngalendlela ongayo iza njengobunjalo. Haleluya bangcwele. Uyabhala umvangeli uMateyu ngelinye ilanga, ngoba uMateyu ubeka umvangeli waphinde wawumpostolo. Amen bangcwele. Uyabhala ngelinye ilanga uthola amazwi awuthi angazi bangcwele ithi ngifunde labasemakhaya ngoba sizoze siyisho kanti abakayivuli egameni lika Jesu. uMatthew 11:28 egameni lika Jesu uthi wozani nina nonke nisindwayo, athi wozani nina nonke nibulalekayo. Nasi isimemo ebusuku esithi asinandaba ukuthi ubhekene nani, asinandaba ukuthi uhlangabezane nani, kodwa nasi isimemo esithi iza njengobunjalo. Asinandaba ukuthi unamanxeba, asinandaba ukuthi ulimele, kodwa nangu Jesu ethi iza ngalendlela ongayo. Akanandaba abantu batheni, akanandaba ukuthi sekuqediwe babhala ifayili lakho bayiconcluda, kodwa yena uthi iza ngendlela ongayo. Sike samuzwa ngelinye ilanga u-Isaya ekhuluma uthi u-Isaya ngokubhala kwakhe uthi uNkulunkulu ekhuluma ngomprofeti wakhe uthi wozani sike sixoxe indaba, ngoba uyambona uIsrayeli ukuthi uIsrayeli uhambile wasuka esandleni. Uthi wozani sithethe indaba, uthi noma izono zenu zibomvu njengegazi, athi kodwa ngilungile ukuthi ngazihlanza, ngoba lento kaNkulunkulu ayinandaba ukuthi abantu bayibona kanjani, kodwa into ebalekile ukuthi yena ukubona kanjani. Ngoba uthi noma zibomvu akusho ukuthi leyo ikhesi imvangeli ivaliwe, akusakhulunywa ngesono, ngoba leyo imetha seyisettled, ngoba kunendoda eyama yabayinhlawulo yadela konke ukuze thina sibe ukulunga kwakhe. Uthi noma zingabomvu njengegazi, uthi ngilungile ukuthi ngithethe
ubethelele. Ingakho sithi woza mntaka baba, akunandaba ukuthi urejectwa abangaphi, kodwa nangu uJesu eza nesimeme ebusuku ethi woza ngalendlela ongayo. Sizomamazela ukubuya kwenkosi, sizomamazela uJesu ophilayo. Awusanibonani South Africa, sanibonani South Africa yonke. Ayikho into esizoyenza, kodwa sizothi nangu Yesu ophilayo, nangu Yesu ohlambisana, nangu Yesu oqalelisana. Sengazathi nonke emakhaya ningawuzwa nawo umyalezo. Jesus, Yesu ophilayo, into sizoyenza lona namhlanje, sizomemezela uYesu. Awusanibonani eGauteng, sanibonani eMthatha, sanibonani eIslandton, sanibonani. Nangu Yesu, nangu Yesu ophilisayo, nangu Yesu onamandla. Athi ezwini lakhe, athi ndimi indlela, athi ndimi ubani, athi kwanzima nenyaniso. Sizathi wazani njengoba ninjalo, akanandaba uthi waza, uthi zona zakho zingakanani, kodwa uthi waza. Encwadini kaIsaya uthi waza, sixoxe indaba, kukhona indaba okufanele uyixoxe. Awuzixoxa nomakhelwane, awuzixoxa nami, kodwa uzayixoxa noJehova ophilayo. Athi abhala kahle, athi nguye izolo, athi nguye namhlanje, athi awubakuye naphakade. Nangu Yesu, siwase-South Africa, simemezela uYesu eZimbabwe, e-Italy, umhlaba wonke simemezela uYesu. Nangu uYesu ophilisayo, ahlambisa nezomuntu, athwala ihlazo lakhe. Nangu Yesu, thatha uYesu, nangu Yesu. Ushadaya, sizomemezela, sizomemezela, sizothi nangu Yesu, igama lakhe kuthi kuye, ethi kuye, kuye asiza impilo yabantu, kuye asiza impilo yomuntu. Nangu Yesu, thathani uYesu, usaphila, abangale ngokufa akusekho ukuphenduka, siphenduka sisenganeno. Nangu Yesu onamandla, nangu Yesu, haleluya, nangu Yesu, haleluya. Kunendoda ke bangcwele esizokhuluma ngayo, athophala kahle yakhe nokwabanganye ethempileni, endaweni engcwele, izihenqo zethempele yasibamba kubili, yasithabula ukuze uloyo naloyo akwazi ukuyosingenela, ngoba lento isadinga abantu abaningi, seyidinga wena naye. Ingakho sithi nangu uyakubiza ekhaya, uthi sondela kuwena, uthi noma sekunzima kangakanani, uthi nani enikhathele. Oh yabazalwane, kwi-South Africa namhlanje iyouth yethu yonke ifile yi-depression. Uthi nina enikhatheleyo, izani kimi ngiyonika ukuphumula. Uthi nina enifidwayo, zinkinga zonke zomhlaba, wozani kimi. Nangu umusa namhlanje ntambama ozolanda umuntu, nangu umusa namhlanje ntambama ozolanda umuntu. Egameni likaJesu timangaphala kuJohane Mvangeli uthi bonke wena baba okunikeze bona, bonke ngiyobathonsela kimi. Athi makaqhubeka, athi angiyixosha noyedwa, akusho ukuthi noma usenjani angiyixosha noyedwa. Zanini lonke ishonjalo incwadi kaIsaya ithi wanina nonke enisindwayo neni
nibulalakayo zanini kimi nana ningena mali zanini kimi nangamanzi waphila nakuyesu alikhambi lethu nakuyesu aphilisayo zanini ninanonke enisindwayo nibulalakayo zanini ninanonke enomileko zanini iSouth Africa zanini kuyesu ensukwini zogcina lapho isizwe siphendukile zanini kuyesu ayikho enye indawo athapana kahle athi ungumphoshoka namandla athi bonke ababalekela kuye bayalotha zanini nakuyesu aphilisayo zanini nakuyesu namandla zanini nakuyedothwalayo asusihlazo lomuntu waSouth Africa yonke zanini ukhona uyesu ukhona uyesu ukhona uyesu umvangeli kunendaba engihlangana nayo kuIsaiah 55 uthi wozani nina nonke athi wozani kimi nizophuza amanzi wokuphila athi nalubisi wozani noma ningenayo imali nizothenga ngaphandle kwemali uthi wozani noma ningenalutho ngoba uNkulunkulu abhekana nokuhlupheka kwethu uNkulunkulu wazi ikhandleko zethu. Namhlanje sizokhuluma nani eSouth Africa sithi njengoba izwe siyibona lihlangahlangene kangaka bese ngehlangana yini bafowethu ngephinda lilodwa siye kumnikazi wokuphila siye kumnikazi wempilo zethu yebo siyabona ukuthi akumnandanga siyabona ukuthi akukho lula uthe nonke enisindwayo wozani kimi siyabizelwa ekhanye simemezela entambama sizomemezela entambama sizomemezela amandla entambama sizathi uNkulunkulu entambama sizathi akakho onjengakho zanini nina nonke nikhatheleyo sengazathi ngiyabona wena hlala phandlini sawufuna uthatha intambo uzilangise wena ngawuthekile wathi ezingabulala ungasibulali nakuyesu ungasibulali ungabanzakalisi nakuyesu aphilayo nakuyesu anamandla ungasibulali nakuyesu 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 entambama uthi nguye indlela athi nguye iqiniso athi akuyananyaniso mawungenayo uyesu awunayo indlela mawungenayo uyesu awunalo iqiniso mawungenayo uyesu nendlela unayo kodwa masino yesu sinesikhiya sakungena ezulwini nakuyesu siyamemezela nakuyesu aphilisayo siyamemezela nakuyesu anamandla nakuyesu ebusuku nakuyesu siyamemezela umhlaba wonke siyamemezela sengazathi iphimbo laJehova nase-Italy nase-America ngalizwa ngoba izwi lakhe linamandla liyaphila simemezela ngalo sithi zanini kuye ngoba ungumqalisi nomphelelisi kuye wazi ukuphila komuntu kuye wazi isiphetho somuntu lalela ngitshele asiphenduki ngala kokufa kodwa uyesu simamyala sisaphila hayi bona kuyesu aphilisayo nakuyesu sike sahlangana noJohane ngelinye ilanga ubona into abanye abantu abangayiboni uthi phekani nanti ifu elikwazi ukususa izona zehlabathi abantu bamangela ukhuluma ngewudla likuphi
nali uhlu elinguJesu liyakubizela ekhanyeni nangumusa nasisimemo sensindiso ebusuku egameni likaJesu. Ebanqwele namhlanje ebusuku inye into esizoma ngayo kule ndawo ukuthi akusenandaba akusenandaba ukuthi wena ulimele. Yebo siyavuma ukuthi ulimele, kodwa kunento engcono siza nayo. Sizothi nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu. uNkulunkulu washintsha izinto elithi uzilenkosi kwakumele uqale uye kumpristi, ufike uzilande kumpristi, ulande izono zakho, usho bonke ububi obenzile, kodwa wathi kunendlela engcono, wasivulela indlela engcono kuleyokuqala. Sesiya kuye sikhokhoba, hayi bangcwele simanga ngoba sinamandla amakhulu, kodwa ngoba sabizwa sabizele emandleni ensindiso yakhe, sabeswa ngengubo yenkazimulo. Nangu Jesu, nangu Yesu, nangu Yesu othwala nawo. Athi uDavide mayibhala kahle apha ngingakaliboni ilungisa lishiwa nguThixo, abakuThixo abashiwa, abakuThixo uThixo akabashiyi. Uma sewuhlangene naye akakushiyi uJehova. Ithi incwadi kaJohane ithi watshe njalo uJehova ukulithanda kwakhe ihlabathi kunendoda yafa, safelwa njengoba simelana, safelwa kunendoda yalenga esiphambanweni yathwala amahlazo wethu. Simemezela uYesu, simemezela uYesu, iSouth Africa yonke simemezela uYesu, iJoburg yonke simemezela uYesu, iMthatha yonke. Nangu Yesu, nangu Yesu ophilisayo, nangu Yesu ensukwini zokugcina. Mhlawumbe umntanakho uhleli kulanda wahleli kuyo unenkinga, kodwa sizothi nangu Yesu ongahleki impilo yosana lwakho, nangu Yesu ongahleki umndeni wakho, nangu Yesu ongathwala impilo yakho. Uyathwalana, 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 uyathwalana. Nangu Yesu, nangu Yesu, nangu Yesu. Thathu Yesu emakhayeni wonke simemezela uYesu indawo yonke. Nangu Yesu osindisayo, nangu Yesu osindisayo, nangu Yesu osindisayo. Sesiyavala bazalwane, sesiyavala, kodwa sizothi nangu Yesu. Uthi zanini kimi nina nonke nisindwayo, uthi ngizoninikeza ukuphumula. Athi ijoko lami limnene futhi livumile, liyathamba linjalo, liyathwalana lilula. Hayi bozani, nangu Yesu ophilisayo, nangu Yesu onamandla, nangu Yesu ophilisayo. Sesiyavala ke bangcwele manje ngizokhuluma nawe usekhaya. Wena ongaba usemabhodweni ngicela uwayeke amabhodwe manje. Nayi i-emergency call. Wena ongaba khona bosebhizi ngako, ngizothi manje ngicela ukuthi ukuyeke. Ngifuna abantu abazokhuphuka lami sikhuphukele entabeni yaseSiyoni. Ngifuna abantu abazoguqa manje umfundisi esaze ngaphambili ezokhuleka nawe usekhaya. Uyasazi isimo sakho, uyakwazi wena ubhekene nako. Yebo singashumayela, asilazi icebo nalo, asazi ukuthi ubanjwe yini, kodwa manje ngizothi awuguqa mntaka baba, uphakamisa izandla. Thina singengakuboni, kodwa ukhona olihlo lakhe libona emfihlakalweni. Khona uNkulunkulu osumkhuleko wakho. Sagijima mfundisi ukhumalo, usangaphambili sizokhuleka nabasekhaya egameni likaJesu. Sizothandaza seshinayela izwi lenkosi. Ngiyacela la ekhaya la ukhona, uma uvuma ngenhliziyo yakho, lithi leBhayibheli uNkulunkulu abanhliziyo ivumayo.
sizoqaqa ibopho zonke. Ake sivale amehlo ekhaya la ukhona sithandaze. Baba ingcwele uNkulunkulu namandla, uNkulunkulu ngaphezu kwezimo zonke. Wena uNkulunkulu obona lathi nasingaboni khona. Wena ukuzwile ukukhala kwabantwana bakho, wena ukubonile ukuhlupheka kwabantwana bakho. Namhlanje bayakhululwa egameni likaJesu. Into engenzeki kubantu kuwe kuyenzeka. Yilo yena loyo kholayo uyakhululwa egameni likaYesu, egameni likaYesu, egameni likaKristu Jesu. Bayakhululwa, bayakhululwa, bayakhululwa egameni likaJesu. Sizodedela amandla ezulu. Siyathandaza la ukhona ukuthi uNkulunkulu asizana nempilo yakho. Angenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Namhlanje ngizothi kholwa ukuthi sekwenzekile. Kholwa ukuthi impilo yakho kayisafana nakuqala. Kumelana nemimoya yonke egameni likaJesu ethi senziwenike kuwe. Sayidisloya egameni likaKristu Jesu. Kungibuse wena uMthixo sinikeza usuku lonke. Imeko yonke kufanele in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah, hallelujah. Siyathemba ukuthi konke kufikile kuyindawo ngendawo. Uthixo bomusa, Thixo uyoxola ukwenzele. Sengimelana ngimama umbhaco ke ngcole egameni likaJesu. Sengimelana ngizomemezela, ngizo-invite egameni lenkosi yethu Jesu. Ngizo-invite nonke nane nisemakhaya, nane nikhona nabasemakhaya balalele lenkonzo emakhaya. Ngizo-invite enkonzweni esizoba nayo endaweni yaseJimistini nge-7 zikaMarch. Izoba iseJimistini kwindawo okuthiwa kusemasontweni egameni likaJesu. Ngiyani-invite ke bangcwele. Haleluya. Amanxeba ohambeni noNkulunkulu. Ngiyani-invite ke bangcwele sipheleleni sonke endaweni yaseJimistini nge-7 zikaMarch 2026. Haleluya. Endaweni yaseJimistini emasontweni. Amanxeba ohambeni noNkulunkulu. Ngoba kuyenzeka ukuthi uyakholwa kodwa kunamanxeba watholayo endleleni. Nonkondleleni ukhonza unjalo, ukholwa unjalo, ufumana ukulimala. Kodwa ikhona inkonzo uThixo asibekele yona, athi no more pain nge-7 endaweni yaseJimistini ngoMarch. Uthi no more pain, akusekho ubuhlungu, akusekho ukukhala, no more pain. Asibhandetshwa, ngoba masibhandetshwa inxeba liyavuka, umasibhandetshwa inxeba liyabona. Kodwa uJehova uyothi no more pain egameni likaJesu. Amen.